Umbuzo wami namhlanje uthi na abafethu laba bahlala emgwaqeni amaphara ngoba phela sibona bonke abangamaphara namaphara yabo. Ngizomisa kanjani ngakho ngoba phela ngiyakhuculula la. Angikhucululeli la Afrika nenhliziyo embi. Ngakubona ngokuthi isikole nisiqalise ngabo 7 ukufunda. Siphume ngabo 3. Ngabe lento iqala ngo10 iphuma ungenani u5 ukuze wonke umuntu ezotshela isikole siqale ngo10 siyophuma noma ngo5 ngo6 ntambama. Ngiyakufundisa izingane egodola la zizibhala amanzi aqhaqhazelayo. Ifeyile hayi kahle ngisabe namhlanje lekhiwane lihle kugcwala izibungu. Kusho wena uthi awunamali ngoba ubalekela ukuthi sizothenga into engcono kunaleyo nayo wena. Anobalekela ukuthi sizokwazi omunye umuntu namhlanje ikhiwane lihle kugcwala izibungu. Kusho wena ngikhomba ingane yami uthi akede ngenxa yokuthi ukade yasebenza mina ngisebenza. Ikhiwane lihle kugcwala izibungu. Kusho wena kodwa kumele uthenge ipholo ekhaya kini kukhona umuntu okwazi ukushayela engasebenzi wena usebenza. Uye kuthenga ikhiya sihlale ethutha izingane zesikole la. Lihle kugcwala izibungu ngitshele ngathi sikuwe namhlanje. Sisho kuwe wena wabaleka nenkomo yethu ayonika amakwerekwere ngokuthi thina sisebenzi kanti thina sinamalo. Oh shit. Misa uthenga imoto entsha. Ha sakubongela. Okay letha lapha ke ikhiye and sizawuthenga ibhiya salonze exercise 2.1 lapha. Yes. Ewe misa umancane namhlanje awusholo good morning ngesiZulu. Ya awusholo good morning ngesiZulu. Sifunda isiZulu manje kathela isingisi. Okuhle kuseni. Suma fast izulu. Usule nale ibhodi ngiyadlula la. Okay. Mithethe nale exercise. Crash fast la. Ngifuna ukubuya sekungasekho yokuqeda ngase-attenda ngeweekend. Hawu se. Yini? Siya groove till ngeweekend. Somiwe. Ngiyogroove. Enyihope. All right. Nami ngizobe nginane. Ngithi mina ngitshela ukuthi idinga usimende, idinga i-super glue, idinga i-plate, idinga noma nesalo tape ukuze namatheli kasuke ekhaya. Ngoba phela ukwazi mfethu ukuthi ungamuhle sometimes la into eyenza ukuthi ubuhle bungikuphe mina. Bayaxabana nami bangukuthi wena yini wonke umuntu ngimenza ebe muhle sometimes. Wena uhlezi umuhle everyday nje. Kula ngisho konje. Yo kulpala ngifile. Uqala kwenjabulo kini uphuma womphefumulo wami. Hayi ngoba ngisekhona. Kusho nina noma kusho wena usicishe ubhili. Awufake nejuice lapha. Magama ngekwenze nhlobo sidalo nje lawo noma trust dibana etshwaleni noma trust dibana esontweni noma trust dibana emcimbini noma trust dibana emakhaya. But I prefer ubhiya. Cause emva kwesikhathi uyawathola ama-results. Kuna lezi zinto zeni lezi drink nani. Okay udrink same time kodwa abayitshela ukuthi they are living the entire of life ngokuthi baphuza lezi zinto lezi ezisemakhenini yabona caffeine scone riboost yathi vele igugise kahle bayangisaba wena abanye lehlala iwave yami how come bekusabawele ngewive yami ka-5,000 wonke pho nekhanda engasile intombazane nesibindi kodwa amadlozi enanilahla kodwa bosisi ube nebhadi ngiyithola indoda ekhuluma kakhulu. Ngangiphathi mina kuleyo nto la ngikhuluma 15 seconds mina. Ngiphethe kahle ngoba nginabantwana ababili nje kuphela boba babahlukene. Nesibindi nina hayi yini liver noma heart disease hayi nesibindi esine futhi eceleni. Ngiphethe kahle ngoba nginabantwana ababili nje kuphela boba babahlukene. Nesibindi nina hayi yini liver noma heart disease hayi nesibindi esine futhi eceleni. Bathemba abantu besilisa ngizophinde nje ngibathemba. Usho wena lapho indoda yakho wayathengela umngane wakhe i-iPhone. Ijiye futhi iqashe ihlala nomzala wakhe emqalenza ukuthi le micabango wena ecabangayo ngicabanga ukuthi i-right ngoba icabangwa yimina. Kuthi le ecatshangwa yithina ngicabanga ukuthi ayikho right ngoba icatshangwa yithina. Yini nisitshela ukuthi sicabange imicabango ingacabanga. Amaphutha onawo emhlabeni ungayisoli ngephutha lokuba nengane. Ngisho ngathi wayezala omncane ngisho ngathi wayezala ongakanani. Awubuke nje siyashona manje
zelingane izodwa obaba bathi beshona lezi khaya uyazi ukuthi abantu besilisa banzoni kodwa into enibacasula ngayo why ngingafuni ukugaya why ngingafuni ukumitha ngoba phela nemishini yokugaya nemishini yokumitha why ngingafuni ukumitha icindezele kangakanani umuntu wesifazane kodwa abona isinqumo sokumitha isinqumo esibaluleke kakhulu empilweni yakho ngisho athi umitha kawu-5 noma athi kawu-10 sibalulekile leso sinqumo ngeke ngikhohlise ngivume mina ngikamuzi uzongijaja ngekhono lami lokucula ngisho athi ngicula isishangane noma esifana kalokho ingakho nawe ungafuni ukuthi ujaje abantu ngekhono lakho lokumitha ikhono kini bantu besifazane ukukhulelwa mithani yahaqa amadoda kwaze kwasengalela ubuthongo ikuthi beyijikela abakwadaka uDunusi seqamlingwana mina basephezulu kogodo washunqela abasekhaya konina kohamu osunkhulula usibunubunu livinjwa ngapha liphula ukundlele ngapha